Baba, ngicela isikhathi ebusuku. Kwenze njani baba? Ndodana, engathi uzoyithola wena usenkingeni wena ungakashadi. Ini? Ngivuswe intathelo ocingweni la. Parole kaPente siphelile. Sekuthiwa yena ubalekile njengoba engabuyanga ngesikhathi. Nalezo indaba zizoba khona kusasa emaphephandabeni. Kodwa usinikeze usuku ley'nsuku ey'mbili nje. Yini ephuthuma ukuthi lento ishicilelwe emaphephandabeni? Senza njani-ke manje baba? Sekuqala kwenyanga enkulu. Ukuchaza? Shisa umlilo.